Sanibonani babuyele emakhaya Mpho okhulumayo wakwaSithebe Uthando Lwestraad actor as Bhoyo ke. Namhlanje ngize lana zo answerisha imibuzo ngizobe ngibuzwe wami. How did you get started on YouTube? Sicela umbuzo ngesizulu. Waqala kanjani ukungena ku YouTube? Ku YouTube ngaqala ukungena I think last year December ngoNhlakanipho zwane. What's your favorite type of content to create? Do you have any upcoming projects? How do you handle online criticism? Ngisho lutho ngiyathula nje. What's the best comment you've ever received? Ile video lethi noniki uthi da uthi zwe ba da. Ay noniki. Abole. Do you collaborate with other YouTubers? No. What's your go-to advice for uprising YouTube actors? I